Wamncisha itshukela. Ema old lady. Khala kwenzani lapho? Ngithelele inkukhu amanzi. Khathi usenzani bona? Sezinathile inkukhu. Zinatha inkukhu zakhona yimi kumele ngivuke ngithelele inkukhu amanzi. Khathi beyingekho, khathi sengiyekini. Alazi ngikina ngale pale. Khathi khona kwenzani? Wena usiphaza somntwana. Khathi khona kwenzani? Kanti awuboni ngiyeluka lapha. Ikuyini khonokho? Hayi ngamajesi enkukhu zami lapha. Ufuna ukugqokisa inkukhu amajesi? Ngiyazenzela ngiyalile ukuyathenga amajesi edawu. Anti uyalile izolo. Kanti ma-old lady sokwadini? Kanti inkukhu ziyagqoka amajesi? Mina ngangiseluka. Ngithi manje inkukhu lezi ziyagqoka amajesi kanti? Kanti uma kuyathiwa na ubona ziyagodola wena. Ma-old lady inkukhu zifakelwa amalahle. Kumbe ilokhu ze iyitha ma-old lady akugqokiswa amajesi lokhu. Hayi. Angithi uyabona lokho. Uyakubona ukuthi kulele njani lokho. Uyaphumula. Akuphilanga kuhle. Usuthi kudle kakhulu. Hey. Hayi, yekela manje, yekela manje. Ma-old lady zifakelwa iyida loba amalahle. Hayi bona amajesi, kambe shuyayelo kwamajesi amangaka ugqokisa inkukhu. Inkukhu ezingu-100 nga, ngapha 50. Wena umuntu angaphika ngawe angathwala nje. Suka lapha, suka lapha. So Suka yipho lapha, ofuna yipho Phuma lapha, ilukela suka ijesi. lapha, Nala suka phela, lapha, yipho ilukela ijesi. Nje suka lapha manje. Azukuguga so. Uzomphambanisa lapha. Suka lapha uhambe manje, damn it. So uzazikwanisa zonke ukuzilukela amajesi. Bazi usiyanga. Uphendula bani? Ani ngiyabuza ma-old lady. Khathesi lapha inkukhu zami ziyashota lapha uthengisa inkukhu zami lapha. Dinga amalahle ufake phakathi. Amalahle angikhona ngayathengelwa nguyihlomkhulu. Suka lapha. Ah, hayi sofuna ukulwa.